Sawubona Hhayi, Khezo, siyabonga kakhulu Khethi. chaza ngento ethinta imali yepoki, i-content yabantu leyo. I-content yabantu leyo. Nawe futhi ungayakhe yakho uthi imali yotikoloshe. Uphinde futhi uyakhe yakho uthi imali yenkawu. Uyabo i-content yabantu nje le. Ungasho noma yini. Yabo. Uthi imali yemkhovu ungasho nje. Uthi imali kaSathane ungasho nje. Ungasho noma yini i-content nje yabantu. Umuntu nje oyiqhamuka content yakhe and uzenzela yona and iyamsebenzela ngendlela ayenza ngayo. Uyabo. Futhi akadingeli uvo lwethu ngoba yena uzenzela i-content yakhe nje. And abantu abayilandelayo abantu abalandela i-content yakhe. Uyabo. Inkinga ingaqala mase kuthiwa ke leyo muntu uthi uyangichallenge. Ila ngaqala khona ke because sengaba nemibuzo eminingi engamhlaba yona. Kodwa kwamanje nje angisiboni isidingo ngoba i-content yomuntu nje. Indaba yemali yepoki, nemali yemkhofu, nemali yotikoloshe, nemali yani, yabo. Right. Hey, yabona mina bafowethu. Angikhathazeki ukuthi inyanga ingathini. Yabona kunenyanga lezi ezithi zinamandla. Mase kushubile bese nje abaleka zakushiya entabeni umuntu eshiye nezigubhu zakhe entabeni. Mana-ke ngixoxela indaba. Sike sahamba nalensizwa le. Yabo lensizwa lethi akuphashwa la ungazophapha la. Lekuthiwa uZikode. Uzikode kade ayicela i-challenge. Ebuyesaba ngisibonile nje isitori sakhe sipostile. Kahleka kancane ngathi hayi akalikhuluma iqiniso. Kathi umele ekhulume nje iqiniso ukuthi ngize ngilimala nje mina kwenzakalani. Mana-ke ngixoxela indaba. Hayi-ke sishomane-ke noZikode-ke sishomane noZikode ukuthi cha ake siyozama sithi naye wayenesifiso sokuzama. Bese ngivuma-ke mina ukuthi hayi kulungile sabe. Hey le story sami yazi bekufuna usixoxa kahle manje ngizofika udokotela. Ya sihambe-ke noZikode-ke ephethe iy'khuphu zakhe. Uyigaxile nyamazi-ke unokuyichela ngentelezi uZikode izisalele emzimbeni wayeyichelile nangalela langa ngentelezi. Wathi angize nomhlabathi ngeze nomhlabathi wakhona emalini yeyipoki. Manje usethi mina angizange nomhlabathi. Cha umhlabathi kwakuyiwona. Iyipoki zaxaka yena. Alright. Sisesakhona-ke noZikode eyiphethe iy'khuphu zakhe uZikode namabhaya yakhe. Kwavutha umlilo ngemumva. It was a warning. Bese ngithi mina Zikode asiphikelele mfowethu ngoba lo mlilo ubuvela uvutha. Athi hayi ngeke pyramid ubuvuthi lo mlilo ngithi mina asambe wena. Siyahamba nje vele usegcwele untwetwe sengiyambona ukuthi usihambe shimlika nje uZikode uhambe shimlika. Uhambe shimlika umbona umuntu besishaya uvalo. Manje mina ngibona ukuthi cha lezi igubhu zakhe zizowayila imali esingafikile la siyakhona. Angimazi uZikode ukuthi wabaleka nini emva kokuthi enginike igubhu zakhe kodwa khona. Kwavele kwasukuma inkungu kwaduma isitimela seza ngqo isitimela. Ngesikhathi ngithi ngifuna ukumtshela ukuthi yezi kodwa nasi isitimela sengikhuluma ngedwa kasekho. Ngesikhathi mina ngiphethe igubhu zakhe akasawuthola uchance wokubaleka ngoba manje lezinto seziza kumina qho. Safika isitimela sakushasa ngitipha phansi.
sekuyigubhu nami ngase ngivuka lapho ke eyintulini sengizama ukupatanisa ukugijima ngafica usemotweni uyavevesela kakwazi nokwenzani gijimile Sikode uyangishiya usethi nje pyramid shaya imoto sibaleke yayi wayithukile Sikode efefesele intelezi seyomele emzimbeni yayisebenzaka ngiyamuzwa lethi yena manje wathi ungiphathisa igubhu cha mina ngayithatha igubhu yena ngoba ehambewa esethusa umlilo lovutha ngemumva ikwalo Sikode uDoti kwenethe kwaduma isitimela nje ngithi ngifuna ukumtshela ukuthi enasi isitimela kasekho kudala ecatha ukuthi uSikode waligijima ikhilomitha engaphumulanga ngoba ngamfica emotweni evevesele engathi noma engazi nokuthi kumele enzeni phazemisa lo nto wafunda hey bafowethu uSikode igubhu zakhe isele lapha entabeni akumazi uzolapha ngani yabona ke manje lo muntu akaZikode angeke ngisaloku bafowethu mina ngiqophisana naye ngiphikisane naye uyalazi iqiniso kodwa engikushoyo ukuthi uZikode i-challenge on sengiphumile esibhedlela ngiyadischarge namhlanje uZikode woza siye emgedeni ngifuna uze namakhamera akho uzoshutha ngifuna yonke into abantu beyibone ngisho singaba live on TikTok ngifuna abantu beyibone ukuthi ubani oneqiniso phakathi kwami nawe and nami ngizokwenza sure ukuthi lokho othi uyakwazi kuyavela ngalelela ukuthi uyakwazi noma wena awukwazi ngifuna ukukhombisa ukuthi kulento ngizalelwe kuyona mina ngizalelwe kulento yemali ibhoko yabo nina ngisuke ngihamba nani ngoba nithi nizinkunzi mina ngifuna ukuveza kahle kahle ukuthi ayikho inkunzi edlula ibhoko but ke ionike manje ngizothi ukukhuphula amasokisi in terms of inyanga engiyena emgedeni imeeting yakho ngizoyihlala before kuyiwe khona inyanga nenyanga engizohamba na ngizobe sengazi ukuthi iyawina or ayiwini kodwa ngisasho namanje ayikho eyowina ngoba ukuthi mhlawumbe ngithatha kancane but le yanto esiya kuyona it's not a child's play nisazi ingane yabo nje empandeni nisazi ingane understanding imoya nisazi ingane because umuthi awusebenzi lapha lapho kusebenza umoya to umoya uyabizwa kukhulunywe nawe mhlambe ephusheni noma uyibone uyihambela kuvele lokho kuzovela kukutshela ukuthi la kuzokwenzeka ukuthi nokuthi if uthatha la kuzomela uthathe kangaka uwenze ukuthi imithetho yala imi kanje ayikho inyanga eyoyithinta le yanto ngokuthanda kwayo ngoba nabakwazi ukuyithatha bayazi ukuthi into yalapha ijulile idinga ukusetshenzwa kanjani so wena nezikhuphu zakho ziyosala woza nokhathi besonga labo basho vele nje obukhuluma ukuthi uhlanganisa ukhathi besonga sekuyaziwe la siyekhosi yakhona ukuthi uhlanganise ukhathi besonga nani vele kusetshenzwa ngaphezulu manje kwezikhuphu zakho
ukuthi mayifika lapha ufika utalajwe wena zisali igroup. Game on. Anytime ngiready for wena ngoba ngiyakuzwa lokukhuluma yebo mina ngali imali but into engilimazisa ukuthi we told you ukuthi liyekela ukuza nezinyanga entabeni uyazi wena ekumele ukwenze ukuze ukwazi ukuba right. Mina ngithwala ikhanda ngihamba nani nezigubhu namathambo namaketanga. Game on mnganami, game on.